Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Isusumsindi album yama SAP esanda nakuphuma esihloko sayo sithi Iveze esabalala enkundleni zokuxhumana abantu ke yabashiya behlukane phakathi kakhulukazi abalandeli bomculo kaMaskandi. Sanibonani nginibingelela kuze zonke indawo la inibuka khona le video kanti ke mangokuqala uSjonel Khasi wamukelekile igama lami usibonga konke wakandwanda. Ialbum yama SAP esihloko sayo sithi Iveze la kunengoma khona ezithizi ekuzwakala uAli Mfokamgube engazuthi ke ugadla kwegcoka amelisha umthandeni Manqele njengoba kwaziwa ukuthi ke bayizimba ngezinkulu kanti ke umthandeni usevele wathatha lethuba waseqopha ivideo lapha enkundleni zokuxhumana waseke ephendula uyasho ukuthi ke yena kuMaskandi uyinkosi akekho umuntu ongamthinta futhi ke kuningi kakhulu afike nakho okunjengoshintsho emculweni kaMaskandi akekho umuntu okwazi ukudala lapho okudlula yena kanti ke ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu ake ngivele ngiyidedele le video nawe uzwele ukuthi ke ngabe lithini igcoka amelisha nazo ke manini mana uyabona ngifuna ukunitshena kahle ngichazele kahle mina ngaqeda ubuhlathi la kuMaskandi ngafika mina gqoka uprint hoodie uyazwana namateki yabo ngisho umgodi amahlathi azwa ukuthi amahlathi ngifuna umgodi egqoka uprint hoodie namateki manje uqhoka isicathulo noma sinuka kodwa isicathulo yabo sinoma sinuka kodwa ngikhoke lapha ngila ekuthenini uyabona mina ngikhuluma indaba zamuntu mina yabo manje umuntu osathi akwazi ukutala lapha la kuMaskandi mina ngikhuluma indaba zamuntu yabona ngadozela ubabona uFakuthi lo uFakuthi ngamdonsa ibhola njalo kwaba kubo ngambhoxa yedwa ngaphinde ngabuye ngadonsa lo umgube lo Innova ngakhetha iphele emasini futhi ngasho ngathi angibafuna umgube beMercedes umgube we BM nani ngifuna umgube weInnova ngaqondisa nje ibhola ngamshaya into zakhe yabo ngamshaya into zakhe ngambhoxa entabeni ngashaya into zakhe. Ayike ngiyathemba ukuthi nawe usuzwele ukuthi igcoka amelisha liziphendulela lithini kuAli Mfokamgube kanti ke ngaphandle ukuthi ngimoshe isikhathi asivese siqede ku comment section le ndaba nawe ushiya uvola ukuthi ngabe uthini owakho umbono ngale ndaba kanti ke ngaphandle ukuthi ke ngimoshe isikhathi ake ngivele ngiphume kanje ngibambeke evidweni elandelayo yazi ukuthi sihlangana kuphi ngasephi isikhathi futhi kanjani mina sengithi ishelele.